izolo bekade ngalele ngasengena ku Facebook ngabona isistory sekomunye my sister besithi Ngifihle admin. Besifundeka kanjena ke. Uthe lalaza bazokwengula. Lawo mazi ngiyakhumbula isimo simanzonzo umhlaba yangihlamuka ngiyahamba kulomuzi umuntu yangihluma mizalo yangithuka ukuthi ngiyinyumba. Akushaya indiva ukuthi indodana yakhe yangihlupha. Zini sizingasho lezintathu zaphuthuma bathi kufanele imbewu yajala emhlabathini nomunye osowabona. Ngifihle admin. Hlezi usikwiza babone lo mbhalo. Ngingowesifazana sewafunda ugogoda ngamaphutha ukhala kusizivela impilo enjalo. Ngineminyaka enama-22 ngiphenduka isigqile emzini kulo muzi kumele bayenzele bonke washo ukuze ngikwazi ukulala ngisoluke ngasethunjeni. Kuvele kuhle emini kuphela selimini bengicabangela mina. Umamezalo njani ubiza umakoti wakhe ngomfazi ndina engena endlini mina athi wena tikelana uzobona ubani wagibeza ikade emthini. Wena uyisahla semveni saqalekisa nasebhayibhelini yeka ndoda yeka le ndoda wenza umsebenzi olutho la ekhaya kodwa siyakondla. Angimphendulanga. Ngamlinde ukuthi aphume kase ngiguqa ngedolo ngathi kulungile makwentando yakho Jehova. Ngithi zohamba izodaka nale ndodana egcina ukuthi hey baba hayi ngoba ngimthanda kodwa ngiphuqa isimo mina ngibona ingane zasekhaya. Angibekezelanga ngoba sobambo lwami kodwa bengamiyeka ekhaya sofa indlala. Necala lembuni ingubo lingene lendaba ngiyayendlala. Kwesinye isikhathi nokuthi ngilale ngadla ngathi idlala sengasaba nokusho ukuthi sukasho ukuthini ngoba lo mbhalo uhlezi ufunda abantu abadala. Bese ngiphila ngokusaba. Mihla namalanga ngiyashawa, mihla namalanga ngiyakhala. Shakasho noma no baba ngasho nje ukuthi ijob lokunakela ingane zasekhaya liyothola yimina. Inkinga ukuthi nasemzini abafuna ukuthi ngiyovakasha. Nale ngane encane yasekhaya sidlala abafana kodwa kuyafana ngoba nalomfana omdala usungena nje ngokuzolala. Ngifihle.